Nehemiah 24:10. Ukuba singaniki intombi zethu. Malonzaletha. Ungcono khona nomvangeli umshumayeli. Ayikho into ebuhlungu. Njengoba uzondelwa iqiniso umuntu elazi iqiniso. Ngithi kodadewethu laba bazalwa ngo-aunt ekhaya abafunde ezikoleni. Ngithi noma ungamthanda umfana, kodwa umtshela ukuthi wena uyiNazaretha. Ayikho into ebuhlungu bafowethu eseniyeza insizwa zakithi. Nithi kumuntu ongakholwa akahambe eyobhajadiswa ukuze uzomcela. Zenzeni lezi ngane? Ayikho into ebuhlungu bodadewethu. Uthi kumfana ekhaya kithi kwathiwa mina ngiyocela ubuhlelo bamanazi ngathi ngakho ke hamba uyobhajadisa ukwazi kahle ukuthi lo mfana akalona iNazaretha. Khona into eseniyenza bodadewethu bentethelelo uma nizosebuhleni niqale niye kubakhwenyana benu bese benilethe ebuhleni. Ekugcineni ngesonto umuntu usefuna ukutelwa kodwa ade lethe indoda engakhona. Nokho makhosazana ngabe ngiyanixoxela mina ngangacela intombi mina yafuna ukungibulalisa lapha eThekwini intombi enhle eyisho ngoboya kodwa ngathi Shembe noma bafowethu sebethi hayi mfowethu ziyeke intombi zakwaShembe vele nina kwaShembe niya nentambo ngathi niyothenga imbuzi. Ngathi kodwa Shembe uma uthanda ukunginika unkosikazi usazophinda unginike omunye ayiyeka leyo ntombi ngezokuthiwa iyona ehamba eyothi ngihlulekile kodwa kuyiyona ehlulekile. Akaze ngiye beta ukuphenduka kuyele uthi wabuka amanzi ngathana nekhwathi uyibuza ukuthi nizakwenza njani ngwathinta kangakanani umuntu ongakhuliswanga ngesabatha. Ngiyangidabukela insizwa zakithi ozothi ungekho usemsebenzini athi hayi suka lekho. Ngeke ngibilise abilise ekamelweni lakhe iseneketele ekamelweni lakhe ithi awukho wena. Ngiyangidabukela insizwa zakithi hayi akahamba ophenduka akakholwe ngizomcela esebhajadisiwe uyiyekelani lezi ngane. Eyikhuliswe ngomNazaretha zatshela ukuthi intombi ka25 iyenzani awusayifuni wena usufuna lezangaphandle eyikhuliswe ngokothi. Sizwe ngithi uyelana enkonzweni